ekoneni. Amen. Wangisindisa ngisindisiwe egameni lakhe. Haleluya. Cha akuningi bezalwane umuntu azokusho, kodwa siyawuthethela uNkulunkulu asho lokho akushoyo. Haleluya. Sengishola ukuthi-ke bezalwane ngokuprepha kwami kwenzeka ngisheshe ngaphela, kodwa ngokaNkulunkulu kungenzeka aqhubeke. Haleluya. Ngoba konke kuseceleni lakhe. Okwami nje kube ukuthi ngisavile noma-ke ngizenze ngibe khona ukuze yena bese eyasebenza. Amen. Ngoba isikhathi esiningi uNkulunkulu usebenza ngalabo abasavelile, ukuthi-ke uma uke wasiveza ukuthi khona ubeke esiyajabula ngoba usebenza ngabanjalo. Haleluya. Bazalwane, ngizocela sivuleni incwadi kwabase-Efesu chapter number 1. Not abase-Efesu, ngiyaxolisa abase-Filipi isahluko sokuqala egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Nginaso isicelo kodwa ngisaba ukusicela. Amen. Nginaso isicelo kodwa ngisaba ukusicela bezalwane. Amen. Ngicela bezalwane, ngibona ngathi bahlalele emva kakhulu basileli side lapha. Ngiyacela bezalwane basondile bezalwane egameni lenkosi. Amen. Shilo-ke bezalwane ngathi sicele ngisesabayo ukusicela ngoba mhlawumbe abazalwane banezizathu zokuhlala emuva, kodwa bezalwane ngiyacela sisondele, ikakhulukazi nje umama umyeni uyihlalele yedwa nje lapha, umama uNdwande uyihlalele yedwa, abazalwane basevele uyihlalele nje emuva. Angazi bezalwane, angazi konke nje ngoba even la bezalwane lapha nje ebhentshini lesibili nelesithathu, angazi bezalwane. Ngiyacela bezalwane sithi ukusondela ngaphambili, mhlawumbe sesingabakhulula ogogo ngoba-ke ogogo ngeke silokhu sibehlisa sibenyuka, kodwa-ke ngiyacela bezalwane. Amen. Sifunde bezalwane incwadi kwabase-Efesu, abase-Efesu basemlonyeni wami. Abase-Filipi isahluko sokuqala sizofunda uverse 12 noverse 13 wakhona. Amen. Cela bazalwane nisifundele ungakhona ukusifundela. Amen. Amen. Ela mama mafundla usibusisele izwi baba. Amen. Alabeli bansi Moshe Enaho Pina Alabeli bansi de Alabeli bansi Moshe Masuleni
umpostoli kaNkulunkulu ngokukhethwa uJesu engasekho enyameni. Haleluya. Sasile ngabapostoli, kunabapostoli abalishumi nambili abafamous okukhulunywa ngabo kakhulu, ikakhulukazi uma kukhulunywa ngohambo lukaJesu. Haleluya. Ukuthi uJesu wakhetha abapostoli babalishumi nambili. Sase sizwa ke ukuthi ukhona owakhethwayo owayengafanelekile nokubizwa ngompostoli. Esizathu sithi wazingela ibandla. Ngalesikhathi kunoJesu le ndoda ayikholwanga, uze wahamba uJesu le ndoda ingakholwanga. Ake ngicacise ukuthi le ndoda ayikaze imdinge umuntu ozoma phambi kwayo ayishumayeze. Ayifani nami nawe okumile umuntu phambi kwethu wasishumayeza sase semukela uJesu. Haleluya. Le ndoda ogama layo linguPaul, kuthiwa yayibizwa ngoSaul. Ngelinye ilanga kuthiwa le ndoda yahamba yaya kwabakhulu, yafike yaguqa yacela
yayinentshisekelo intshisekelo yayo yayiphambene nentshisekelo yabantwana bakaNkulunkulu okuveza ngokusobala ukuthi le ndoda umoya owawukuyo akusiwo umoya kaNkulunkulu kuthiwa le ndoda yahamba yaya kulabo abanamagunya mayifika khona yafike yacela yathi ngicela ninginikeze ipermission noma ngicela ninginikezeni imvume ngifuna ukuya la kuthiwa kukhonzwa khona la kuthiwa kukhulunywa khona ngalo Jesu into engiyoyenza lapha ngiyokwenza idistraction bonke abantu engizobafica kule ndawo ngibafice bekhuluma ngaleli gama ngizobabamba ngibafake etilongweni noma ngibabulala lithi izwi yathi le ndoda isabheke khona kwasho ukuthi inkosi uma ishilo isukishilo kwasho ukuthi uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe uma uNkulunkulu ethe othinta wena uthinta inhlamvu yesikusho njalo futhi lokhu akushilo kuza kukufela ingakho athe ngiyakulilinda izwi lami ukuba lize lufeze umsebenzi ngoba izwi likaNkulunkulu uthe ngalo aliphinde muva lingakawufezi umsebenzi so into ayenzayo ukulilinda ukuba lifeze umsebenzi lithi iBhayibheli wathi uPaul uSawuli ehamba ebheke eDamaseko lo nkulunkulu othe angifuni ngabantwana bami wehla yena qobo lwakhe haleluya lethi iBhayibheli washawa lunyazi uma eshawa lunyazi wayekhwele esilwaneni wawa kunento eyenzakalayo uPaul uSawule ubengasilutho ngoJesu kodwa kuthiwa uthe uma ewa kwavela izwi elithi Sawule Sawule ungizikelelayo impendulo kaSawula ithi ngubani wena Nkosi ngoba uyabona ukuthi uSawula ukwazile ukubona ukuthi akekho umuntu onamandla okwenza lento ngaphandle kwenkosi umkhumbuza uNikodima uthi ufakazela uJesu uthi ngempela uyabonakala ukuthi uvela kuNkulunkulu ngoba akekho ongenza izinto ezinjena angaveli so ke manje uyabona ukuthi ungubani wena Nkosi lithi iBhayibheli wavuswa lapho wahambiswa kuAnanias haleluya lithi iBhayibheli for 3 days noma insuku ezintathu nobusuku obuthathu wayengabona kahle haleluya ehlezi lapha insuku ezintathu nobusuku obuthathu ehlezi engaboni angadli angaphuzi haleluya for 3 days akukho ukudla awekho amanzi akaboni manje mawuthi uyayibuka lento ukuthi lesi isikhathi kwakuyisikhathi setransformation kwakuyisikhathi sokuguqulwa kukhishiwa uSawuli kufakiwa uPaul kwakuyisikhathi sokukhishwa komuntu ozingela ibandla kufakiwa umuntu ozoyoshumayeza ibandla alande abantu ababuyise enkosini ngoba uma sisindiswa bazalwane sonke sivele sizalelwe esonweni manje kophupha ukuthi sisindiswe uma sisindiswa kunento eyenzakalayo actually we are transformed siguqulwa sikhishwe emzimbeni wesono sifakwe emzimbeni ophila naphakade umoya ukuze sikwazi ukuthi uma siphuma sihambe siyoshumayela ngingakhuluma ngelinye ilanga ngathi kwathi abafundi hlalani eJerusalema haleluya
There is a transformation eyenzeka kumuntu uma kuthiwa uyakholwa noma uyasindiswa. Kukhona ukuguqulwa kokukhishwa kwesystem. Sikhiphe isystem yobona, sikhiphe isystem yomuntu yokuba umuntu, sifake isystem kaNkulunkulu. Ingakho kuthiwa akahambe aye lapha ya ukuze ayoguqulwa. Hallelujah. Indlela yomzalwane nomzalwane uma uke wakholwa, ngizomunye ihlabelela athi wakhipha inhliziyo eyitshe wafaka inhliziyo kamoya, ngoba uma sikholwa siyaguqulwa. Hallelujah. Manje ke bazalwane, sonke esikholwayo kufanele sihambe sifike kulento ye-transformation. Uma nje ukholwa wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, fika kulento yokuguqulwa, ngoba lento yokuguqulwa iyona ekusizayo even ukudetecta izinto okungasizo ezalolu hambo. Ingenxa yokuthi ungenile kuleya ndawo yokuguqulwa, le ndawo yokushintshwa ukuze ube umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Kune stage ongafanele sesimise bazalwane, noma ongafanele size sisigeje lesa stage sokuguqulwa, kukhishwe isystem endala, kufakwe isystem entsha that is compatible with the word of God, ehambisana nezwi likaNkulunkulu, ehambisana nentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Afakwa lapha ndoda. Manje mfundisi kuthiwa lo eyaleziwe ukuthi akamkhulekele, wakhumbula noma ubemazi ngenye indlela. Lo Ananias ubemazi ngenye indlela. Uma ngabe uNkulunkulu ethi akambeki izandla, uyaqala uyaNkulunkulu ufuna ukuyoba against lokhu kumbeka izandla ngenxa yokuthi umazi njengombulali. Hallelujah. Ngoba kuzokwenzeka esihlokonyana, kuzokwenzeka ubalande babuyele uze ugcine wazi something ngabo, kodwa kube iwili kaNkulunkulu, uye kubo noma ungasathandi, kodwa kube ngenxa yokuthi uNkulunkulu uthe qhube hamba yisitsha sami lesi. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka abazalwane sifike sishineyeze siphume ize ikhathala inhliziyo yomuntu umuntu, kodwa uNkulunkulu athi phindela. Hallelujah. Phindela ngoba isitsha sami lesiya, noma ngabe sewukhathele kodwa ke nezwi lami phindela mlande because uyisitsha sami. Kwaba njalo kule ndoda, wathiwa mlande ngikhulekele because isitsha sami lesiya. Hallelujah. So la ebhala khona uPaul uthi kepha ngithanda ukuba nazi bazalwane ukuthi lokho okwangehlelayo kugcine kwaveza uqhubeka kwevangeli. Hallelujah. Ubhala ngezibopho zakhe ohambeni lokhona, ubhala ngezinto ukhuluma ngezinto ezimehlele esehambeni lokhona. Uthi yazini ukuthi kuphenduke kwaba ngama-fruits okhona. Hallelujah. Uma kwenzeka bekungasiyo into enhle, kodwa isiphetho sakhona kunabantu abakholiweyo bakholelwa ukuthi mina ngike ngangena ngahlala entilongweni, ivangeli laqhubeka. Ngoba kunezimo zokungena, ungenela ukuthi abantu bazi ukuthi uNkulunkulu namandla kanjani. Ngizwe ukuthi kwakunendoda, kwathiwa le ndoda yayiyimpumputhe, kuthiwa yayihlezi lapha isikhathi eside yaziwe impumputhe.
Haleluya. Kuthiwa Haleluya. Kuthiwa ekuhlaleni kwayo le ndoda bonke abantu babeyazi ukuthi impumputhi. But kwafika ilanga lapho khona uJesu afika wayivula amehlo elibaningi abantu abebekade bazi ngale ndoda ukuthi impumputhi ngoba kunezimo zakho ezizo withdraw i-attention yabantu. Ngalesikhathi withdraw i-attention yabantu hlala ulinda ukusindisa kaNkulunkulu. Bese abantu bayazi ukuthi uNkulunkulu unamandla bese liyaqhubeka ivangeli. Ngoba into ebalulekile ukuqhubeka kwevangeli. Izwe kuthiwa ngelinye ilanga kwake kwenzeka uIsrayeli wacindezela. Kuthiwa uma uIsrayeli ecindezelwe ngalesikhathi esebenza esegileni ngalesikhathi ecindezelwa mo kuthiwa yilesi sikhathi beqhubeka banda kakhulu. Haleluya. Engathi ibopho zakho angazi ukuthi iziphi ibopho obuzo noma iziphi ibopho odlula kuzo kodwa sengathi ibopho zakho zingaveza izithelo ezinhle ngevangeli. Haleluya. Sengathi la esedlula khona kungaveza izithelo ezinhle ngevangeli. Sengathi kungaza abantu ukuthi wabe wedlula endaweni enje bakholwe nguNkulunkulu ngenxa yalokho. Haleluya. Sengathi izibopho noma ngabe iziphi izibopho zakho mayinothi nje ku upholi nje bekhuluma kanje oke waboshwa eboshelwa ukuthi ushumayela ivangeli. Wahlala iminyaka thoba wahlala nje iminyaka emibili yonke lingakathethi iqwala esagqunywe endlini. Haleluya. Ngenxa yokuthi ushumayela ivangeli. Kwasho ukuthi noma eboshiwe yena ivangeli liyaqhubeka. Kukhona lapho azokala khona athi noma mina ngiboshiwe kodwa ivangeli likaKristu liboshwana. Haleluya. Ngoba noma singaboshwa kodwa ivangeli aliqhubeka. Haleluya. IsoDavide ethi kwamlungele ukuba ngihlushwe ukuze ngazi izimiso zakhe. Haleluya. Ngoba uzongena entilongweni noma uzongena esimeni ungene kuleso simo leyo nto yenzelwe ubuhle bukaNkulunkulu. Haleluya. Leyo nto yenziwe uNkulunkulu noma kuvuma uNkulunkulu ukuthi ngeke uzivangeli liqhubeke ukuze kube nabantu abazombona uNkulunkulu esindisa. Aqhubeke ivangeli. Haleluya. Elilanga kuthiwa kwathathwa uJohane wafakiwa esiqhingini sasePatimos. Mabechaza iPatimos bachaza njengejele elalinzima kunawo wonke. Kuthiwa kwakusetshenzwa imisebenzi enzima kulela jele. Kuthiwa uma wawufakwe khona wawugcile thoba kufakiwa iziboshwa ezayihlupha kakhulu. Nalabo banamakala amakhulu thuma ufakwe khona wawufakela ukuthi vele hambe yofa. Haleluya. Wathathwa uJohane wayofakwa kulelo jele. Kodwa sizwa uJohane ebhala isambulo ekulo lelo jele lasePatimos. Sizwa ivangeli liqhubeka kodwa iboshiwe ngoNkulunkulu. Lawo bazalwane. Haleluya. Ngoba kuzokwenzeka ungene esimeni ungazikhiphi esimeni until uNkulunkulu akhiphe ngoba kunezinto ezifakelwe kunezimo ezongena kuzo ukuze uNkulunkulu adunyiswe. Sakhuluma le ndoda eyimpumputhi le ndoda yangena la yaba impumputhi abuza abafundi bathi ke lona wonile yini noma bona abazali bakho wathi uJesu bephendula wathi lokhu kwenzelwe udumo lukaNkulunkulu. Kunabantu abazokholwa nguJesu ngenxa yokuthi le ndoda siyayazi kuyimpumputhi. Kunabantu abazokholwa nguJesu ngenxa yokuthi bayakwazi ukuthi ubunezinki. Kunabantu abakholwa uJesu bekholwa uNkulunkulu ngenxa kaJobe. Haleluya. Izimo esingena kuzo nezibopho esingena kuzo singabazalwane
mazingalushafisa udumo lukaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi abanye babengena ezimeni bahamba beyofuna usizo kwabanye uNkulunkulu, kanti uNkulunkulu ufake kuleso simo ukuze kube nabantu abasizakalayo, ukuze ivangeli lakhe liqhubeke. Haleluya. Mhlawumbe ufa kwenkosi uziya ngayibona inkosi. Haleluya. Kunabantu abazosizakala basizwa ukuthi wena ungene esimeni kuleso simo okuso, hlala kuso until uNkulunkulu aze akuphakamise, ngoba ngaleyo ndlela liyaqhubeka ivangeli. Haleluya. Aliqhubeka ivangeli bazalwane. Haleluya. Noma ngabe kukuphi la singeniswe khona, noma ngabe sehlelwa yini, uma kungenxa kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzosikhipha. Uma sike saphuma ivangeli liyaqhubeka. Hawu, ngizokuthiwa bazalwane, kukhona isizwe sathathwa sathunjwa. Uma sithunjiwe sayiswe eBhabhiloni. Uma befike eBhabhiloni bafakiwa esithandweni somlilo. Haleluya. Uma bephuma esithandweni somlilo iBhabhile lonke lamazwi uNkulunkulu. Haleluya. Uma uDaniela efakwa emphandweni wenkonyane, uma kuthiwa ngalesikhathi inkosi kuthiwa ikaze ize ithole umthombo, kuthiwa uma ivuka iyomrescuisha laba eyabathatha, kuthiwa ingonyama zabanqaka beseza, because akaze babe nabo uNkulunkulu, akaze babe naye uNkulunkulu. Kuthi uNkulunkulu eBhabhile waziwa. Haleluya. Uzokwaziwa kanjani uNkulunkulu ngakithi uma mina mntwana kaNkulunkulu ngingena ezinkingeni ngihambe ngiye enyangeni? Uzokwaziwa kanjani uNkulunkulu uma mina ngingena esimeni bese ngiyahamba ngiyokhonsulta kwabanye uNkulunkulu, ngoba kunezimo ezehlela abazalwane ngizobhalayo athi ziningi inhlupheko zalungileyo, wathi uJehova uyamkhulula kunezimo zakho ezibekelwe ukuthi kube nabazalwane abakhandekayo. Haleluya. Uthi kube nabazalwane ukuthi ibandla noma ivangeli liqhubeke. Haleluya. Uma singaboshwa thina abazalwane, nizwe uJesu ebuza ngelinye ilanga wathi ke kunamvuzo muni uma nikhala asakhumbule kahle ngoba ngishaya, kodwa ke nonile. Athi yabona manje uyashawa vele wonile kahle kahle, uyadeserve ukuthi ushawa. Haleluya. Kodwa uma ngifuna ukucacisa ngalama chains ashiwo uPaul, uPaul ubeboshwa, uPaul ubeshaywa, ashayelwe ukushumayela ivangeli. Senzela ukuthi bazalwane singahambi siyomosha bese konke ngoba sithi sinegama lokukholwa bese kuba sengathi konke kusevangeli ngenxa yevangeli. Kunezinto ezizokwehla zehlele wena ngoba vele uhampilo oyilana, bese kuba nezinto ezizokwehlela wena because usohambile. Lokutshela ukuthi zonke izinto ezehlela umzalwane esehambile uNkulunkulu ngeke azabiyeke. uNkulunkulu uthembisile wathi ngiyakuthumela igolosi ukuba zikuthwale ngesandla, zigade unyawo lwakho ukuba lungakhuzuki etsheni. Haleluya. Angeke uNkulunkulu akiyeke, ngoba uma ngabe ebudedeni ungena usukenzela kube nabantu abasizakalayo. Ngelinye ilanga kuthiwa kunendoda, kuthiwa le ndoda ibihlala emnyango, kuthiwa lo mnyango umnyango omuhle. Le ndoda kuthiwa ihlala lapha ibheka noma ihlalela njalo ucela. Ngelinye ilanga kwaqhamuka amadoda kaNkulunkulu. Uma ngabe befika kuyo kuthiwa yababheka yabagqolozeli baqholozelela ukuthi akwenzeke njengasemhleni. Then lithi iBhayibheli bathi igolide nesiliva asinakho, kodwa ke esinakho sikunika lona egameni likaJesu kumwana. Thole indoda yaqilelwa amathambo nemsipha, same time bayelula yaphakama yahamba yangena ethempelini. Ngalesikhathi ingena ethempelini kunabantu abaphikisana nezwi likaJesu ethempelini. Ngalesikhathi ingena ethempelini kwafike kwavela ukuthi le ndoda
isizakele ngenxa kaJesu. Noma bethathiwe abafundi bayovalelwa, kuthiwa labo ababevalela behluleka ukuthi bazobavala bethini ngenxa besaba abantu, ngenxa yokuthi ivangeli laqhubeka. Kuthiwa abantu basindiswa egameni ngenxa yalesimo sale. Haleluya. Kwisimo sisokuzalwana ungena ngenxa kaKristu. Ezomunye ethi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Angeke kuze kwenzeke ungene. Ezomunye ehlabelela athi ungena nathi. Wase wathi akawucima umlilo. Umlilo ulungile ukhona. Ngoba uma engacima umlilo ake sikwazeka. Kodwa kufanele ube khona umlilo. Ungene ukhona umlilo ukuze azokwazeka ukuthi nasemlilweni. Oh uNkulunkulu. Haleluya. Nakumlilo uNkulunkulu. Haleluya. Ngizwe ukuthi ngelinye ilanga uke wavula amanzi bedlula abantwana ba azeke ukuthi yena yakwazi ukumisa amanzi abezintombi. Can you imagine ukuthi ukube uIsrael beba akazaphuma eGibhithe abantu babe experience nina amanzi ukuthi ayakwazi amanzi ukuba izintombi. Haleluya. Ukube nje uIsrael akazaphuma eGibhithe iyayovela nile experience le history esifunda ngayo, lo mlando esifunda ngayo ukuthi amanzi ayakwazi kuma ngapha nangapha kuyovela. Kunezakho izimo. Haleluya. Kunezakho ngenxa kaKristu. Nengizokahle bazalwane. Angifuni mina siphumela sihambe sokwenza izinto lapho bese siyabuya sizobheka uKristu. Haleluya. Ngifuna ukusho ukuthi kunezakho izimo ezingenxa kaKristu. Lezo zimo lezo zizokwakha ibandla. Lezo zimo lezo zizokwenza ukuqhubeka kwevangeli. Abafundi ngelinye ilanga bake bahlala babanhliziyo bahlanganyela ezintweni zonke. Lithi iBhayibheli yabona nje ngalokho behlephula isiko. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenezela njalo ebandleni abasindiswayo. Haleluya. Njalo ebandleni ngoba khona abantu ngoba kunabantu abahlezi ecebeni kaNkulunkulu, kunabantu abalinde uNkulunkulu. Haleluya. Siqhubeke bazalwane sihlale kuNkulunkulu uma sehlelwa isilingo. Shujawo ukuthi anothi ukuthokoza kodwa. Why kube kuthokoza kube sehlelwa isilingo. Haleluya. Uma nehlelwa isilingo bazalwane, hlalani kuNkulunkulu ngoba kunama-chains, kunamakethango, angamakethango okuthi kuzokhululwa abaningi ngamakethango akho. Thola ngelinye ilanga lomfundo lomphostoli wangavalele ejele. Mayevalele ejele wayengavalele. Kuthi owezwakale dumisa uNkulunkulu ubusuku bonke benosini. Ngokudumisa kwabo uNkulunkulu kuthiwa kwazamazama itilo. Zawe iseke bakhululwa abanye abantu ngendumiso yabo. Kwanabantu abakwazi uescape ngenxa yama-chains wabo. Haleluya. Hlale kuma-chains lawo. Ngabe inhlupheko ngaba ukugula. Kodwa uma ufakwe uNkulunkulu, uNkulunkulu uqoqa ufakazi. Uma ufakwe uNkulunkulu, uNkulunkulu kunomuntu oseceleni asomsiza. Uma ufakwe uNkulunkulu, uNkulunkulu ngawe uzozala ibandla. uNkulunkulu ngawe uzokwenza uqhubeka kwevangeli. uNkulunkulu ngawe uzoshutha down ama-doubters abekade edawutha amandla akhe, bathi simbonile hamba nobani waye amaphula bese beyakholwa yisu kaNkulunkulu. Yabona lento yakho yokugwala ukuthi ngempela lento yakho yokugwala nalento yakho yokuhlehla kunabantu abangasasizakalanga. Haleluya. Nakuba ngikuwa ama-chains. Kodwa uma lamakethango ehenxa yokushunyayelwa kwezwi likaNkulunkulu alungile, ngoba uma kunjalo izwi likaNkulunkulu lizaqhubeka. Ngizomunye ekhuluma athi uma ngabe lento ukukhuluma amatshe angakhuluma.
Haleluya. Ngoba uNkulunkulu angasebenzisa noma yini ukuqhuba izwi lakhe noma ukuqhuba ivangeli likaNkulunkulu. Haleluya. Angizomemezela namhlanje bazalwane. Haleluya. Ngizomemezela namhlanje bazalwane ukuthi noma ngabe yini odlula kuyo noma ngabe yini osazodlula kuyo maliqhubeka ivangeli. Haleluya. Noma ngabe yini izinto sokufaka kuyo noma ngabe kwenzakala kodwa ivangeli aliqhubeke. Akube nezinto ezizalwayo makube nabantu abazalwayo ngenxa yama-chains wabo. Lawo maketanga kusiwa wakho, lawo maketanga ngawebani. Lawo maketanga kusiwa wakho, lawo maketanga ngawabantu abemphakathini la uhleli khona. Lawo maketanga kusiwa wakho, awabantu emsebenzini la usebenza. Uma wehlulekile shafisile udumo likaNkulunkulu. Cela umfundisi azothandaza. Shumayelo lenzima lelikhulu kakhulu lapho nakuthiwa kulesimo lokuso livangela lapho kuletinyembeti notikhalako livangeli alapho akungenteki kube nesimo longena kuso sente ukuthi livangeli lingahambi aba tinyembeti letikhalako day and night leto tinyembeti atende ukuthi livangeli la Jesu Kristu lete njani bazalwane lihambe ngoba nabo Peter noma babavalele kodwa kuvalelwa kwabo livangeli la Jesu Kristu lete njani lahamba noma imvutha beyikade ihleli for years and years ekudalweni kwayo ingazange seyikwazi kusukuma ihambe kodwa ngelanga liphakama isukuma livangeli lagijima lahamba langeni lusisi lokulo alente ukuthi livangeli lihambe bantu abasitakale ngekuphela kwakho bantu abasitakale ngetinyembezi takho bantu abasiziswe basitakale ngekulamba kwakho. Haleluya. Ekinzima le ngive kahle ngihleli phansi kwathiwa ngisho ukugula kwami
akungenti ukugula kwakho kugcina kwenta ukuthi singasamboni Jesu kuwe kodwa nasibona lokuthi into uyaqhubeka uyabekethela hayi madoda kuyasitshela ukuthi kunekho lento loyiphethe nemandla asimete standards babe siyabonga osikana usithandza kangaka sibonga Nkosi ukuthi ungena nathi endihluphekweni sibonga Nkosi ukuthi uyasisustain kuletinye Nkosi awusikhiphi kodwa uyasisustain babe sibonga ukuthi namhla wakhe emaqhawe namhla Nkosi wakhe ema-heroes namhla Nkosi Jesu uwakhithile makhawadi ngoba evangelini lakho akekho emagwana sibonga Nkosi ukuthi uma ngabe ngalomlilo lona lobasiwe lesibaselwe wona utele Nkosi ukuthi ivangeli lihambe akunankinga Nkosi asitale kulomlilo uma ngabe Nkosi kuleli khaya lelinkulu leli khaya lomfana wakho lomzalwane wakho lakulo uma ngabe lelusisi labhekene nalo lusisi lokuthi kuhambe evangeli kulungile Nkosi akahlale emthini khona la babe siyabonga ukuthi livangeli lakho Nkosi sitaluhambisa ngayo yonke into sitalihambisa ngetinyembezi sitalihambisa ngebuhlungu sitalihambisa ngekusha sitalihambisa ngegqilato sitalihambisa ngekuvalelwa ejele sitalihambisa ngayo yonke indlela ezilokhu Nkosi liqhubeka losifake kuko usifakele imvumo lakho silungile Jehova ngena khona thatha imvumo Nkosi ngelwakho ngiyathi Nkosi ngeke kube lula kusimnanzi labanye Nkosi bathi awungena namuhla nje babe sibonga ukuthi namhla sositshelile ukuthi noma ngangisiphi isimo lesendlula kuso lesingena kuso livangeli lakho manha siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele busisa inceke yakho nayo Nkosi utayendlulisa kuso lesigaba liyenta lakhe ilawa kulesigaba engcenye kuso Nkosi engcenye somkhiphi kodwa Nkosi lesibonga Nkosi sibonga ukuthi livangeli liyahamba thatha ithumo lonke uNkulunkulu wethu longcwele ubusisa umntwana wakho lokhulume ngaye namuhla awuqhubeka Nkosi usikhulisele yena qhubeka ubekela okukhulu nalokukhulu akusazi bese Nkosi ulwati impintaka babe ngiyathandaza bese ubuyela umndeni wakhe babe loncane ngoba ngiyathi mina Nkosi ukuthi tingo leti tishumayelo Nkosi leti njengalethi losehlisela tona suke letinye tisho sikhona la sesitawungena khona ngiyathandaza babe loncane siphe manje kuma ngoba siyafuna livangeli lahambe thatha ithumo lonke Nkosi ngelwakho egameni likaJesu kusise libandla lonke egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu manje kube phakade naphakade amen.